ngifisa ukukhuluma ngodaba olunye udaba olubuhlungu. Udaba lesikebhe. Kuneyindawo ke la khona kunale angani iforum kodwa kunale forum ebizwa ngesikebhe emphakathini eminye imiphakathi yethu esiyakhele. Basazi ke isikebhe nangapha kithi nje sikhona ukuthi nakho umuntu akahlala emakhaya agcine kwazi ukukola sikhona. Basazi ke abantu isikebhe sisebenza kanjani. Einsukwini nje nginokungena lapha ku TikTok ngibe live. Nginokungena ku TikTok ngibe live. Ngichaza ngeindaba zasejele nje nezinye izinto ezenzakala ngoba abanye bethu yazi ukuthi njengoba i-social media iningi kangaka nje kukhona abaku YouTube, abanye abaku YouTube abekho ku TikTok, abanye abaku TikTok abekho ku Facebook, njalo so ke abanye abasebenzi no ukungena ku TikTok nanokuthi ku TikTok you can engage directly with people. Ngeke ngangena ke nenye insizwa eyayishawe kanti bayibona abanye abakhona ukusilalela na TikTok. Lensizwa mayichaza lapha ngakubo yashawa isikebhe lensizwa kodwa ithi niyasazi isikebhe ukuthi sinjani. Isikebhe ilabo abantu abagada ukwetshiwa kwemfuyo kodwa futhi bejike beyitshontshe bona. Bagada ukwetshiwa kwemfuyo emphakathini kodwa bejike beyitshontshe bona futhi. Mningi imphefumulo esiphumile ngesikebhe yabo nje ngo2011 2012 ngisejele lase Vryheid mkwemqongwana kunensizwa zasenquthu ezayiboshwe ezu6 zigwetshwele ukubulala umuntu kule ndaba yesikebhe. Ngapha ke kunquthu Nkandla Msinga kuyale isikebhe siyasebenza kakhulu lapho noma sasisebenza kakhulu. So ke ngeke ngangena nensizwa ku live enye insizwa nje bayilalela abanye ichaza indlela ehlukumezeke ngayo ngenxa yesikebhe. Ithi lensizwa yathi nje kushuthi lapha ngakubo ibidila nezinto ezikagesi yazi ukusebenza ugesi kakhulu. Isebenza nje ugesi makukhona thothi khona abantu abafuna ukushintsha intambo abafuna ukushintsha isigubhu sikagesi nani iyakwazi nokurobha ugesi. So isebenza ngogesi nje. Ithi ke lensizwa into ejwayele ukuyenza uyabo uthola ukuthi mayibona umuzi ongenamuntu osekwathuthwa kuwona uthola ukuthi uthi kulo muzi uthola ukuthi nje kade wathuthwa kodwa ikhona intambo esuka esigujini iyongena esuka phandle uyiphole ngaphandle iyongena endlini ibheke esigujini. Uthi ke ube nokuyitshontsha lezo ntambo emzini yabantu engasahlala umuntu. Ube nokuyitshontsha ileyo nto nje ajwayele ukuyenza ngoba ubesebenza ngogesi. Into nje nogesi ayibona ukuthi leya isasebenza uthi hayi ubeyithatha lo mfo. Uthi ke lo mfo ngelinye ilanga esekhaya kubo uma ethu yafika uthi bese ethu mama wakhe ethu yafika nje ekhaya kubo ebese ethu mama wakhe kade kufike abantu besikebhe bethi bacela. Uthi lo mfo ngithi bangicelelana uthi bese besho ukuthi hayi asazi kodwa nje bathe mawuthola umlayezo bathinde bakudinga ngelanga lokuthi. Hayi uthi lo mfo ke ebathinteke ebuza ukuthi emqondweni wakhe lo mfo uthi bese ecabanga ukuthi ngabe bamfunela ini noma kusho bamfunela kusho ukuthi wayesecabanga intambo kagesi akayithatha komunye umuzi
nakhona kodwa ungasahlali umuntu uthi wathi hayi mabe funa lo ntambo ngiyobanika ngoba isekhona. Uthi lo mfo lishaye lishaye ilanga lokuthi eyesikebheni ngoba kuhlanganele ihall lapha ngakubo. Uthi babehlanganiswa abantu ababizwe isikebhe babehlanganiswa ukuthi mhlawumbe bawu6 noma bawu5 ngalelo langa nizofika nihlangane nizofika nihlangane bese kudilwa ngomuntu oqala kudilwa nomuntu wesibili kudilwa nomuntu wesithathu kudilwa nomuntu wesi4 kudilwa nomuntu wesi5 kudilwa nomuntu wesi6. That was 2022. Uthi ke lo mfo ahamba ehall kukhona nomakhelwane bakhe phela khona nabantu abazobuka. Uthi kufike kuhlalwe phansi ke bese beyabizwa bona bebizwe bona bobo 6 bezohlaliswa la. Befike behlalisela phansi umphakathi la ehall ikomiti lesikebhe ngapha phambili. Uthi lo mfo ebiza omnye ubaba oqala ebuzo kuthiwa sibani isikebhe ke masibuza asibuzi kaningi futhi asifuni usichithele isikhathi asibuzi kaningi isikebhe bayazi abake babizwe isikebhe asibuzi kaningi. Ithi ke lensizwa mayiqhubeka lichaza udaba lwayo ababelalele ku live bayizwa ku live ka TikTok chaza udaba lwayo lubuhlungu lokuthindwa isikebhe. Ithi ke lensizwa sebese holo ke kuqale kubuzwe ubaba lo omdala kuthiwa baba kubuza isikebhe wazini ngeinkomo zikaSibanibani. uthi lo baba bese ethi aya ngazi lutho bese kuthiwa baba wazini ngeinkomo zikaSibanibani. Ethi lo baba aya ngazi lutho bese kuthiwa ke ake siphume kancane ngesikhathi kuphunywa nalo baba bayasala laba nomphakathi uyasala kuyaphunywa naye lo baba kiwa phansi kwesihlahla. Uthi lo mfo kube isikhashana mhlambe kuphela i-hour bese bebuya nalo baba. Lo baba ubuya usekhuluma yonke into athathwa bekwe eceleni njobe sebekwe lapha eceleni nje uyabona ukuthi akasakwazi ngisho ukwenzani lo baba usekhehlezwa kodwa manje akazi kanjani lo mfana. Uthi ke lo mfana kuphinde kubizwe wesibili kubizwe wesithathu ngazi noma ka4 bese kubizwa yena. Uthi lo mfana uthi lo mfo bambona sasikhuluma naye ku live. Uthi ke lo mfo bese kubizwa yena. Uthi makubizwa yena bese kuthiwa ndoda. Uthi yena njoba ehleli la uyitshela ukuthi uzobuzwa nje ngentambo kagesi into ayisagcina ukuyithatha nento ayikuyona eyisebenzisayo futhi nje nomphakathi uyamazi phela noma kukhona umuntu onentambo kagesi angayisebenzisa uthi yayi ilethwa kuyena lo mfu. Uthi bese ethi simbuza isikebhe sithi ndoda wazini ngeinkomo zakwaSibanibani angazi noma ezakwabhengweni. Uthi lo mfo bese ngithi ayi angazi lutho mina ngeinkomo zalapho. Bethi hey wena wazini ngeinkomo zasekuthini ethi nayi akazi lutho. Uthi bese kuthiwa I was. Uthi lo mfo bese eyathathwa kuphunywa naye phandle kiwe esihlahleni. Uthi mayifika lapha esihlahleni bembambe bemkhunge phansi bemkhunge inyawo bemhuke esihlahleni bemhuke kanje bese bembhekisa phansi. Uthi bemhuke lenge ebheke phansi. Uthi bese beqala bengibuza futhi bethi wazini ngeinkomo zakwaSibanibani. Uthi ngithi mina ngazi lutho ngeinkomo zakwaSibanibani angizazi nakuzazi angazi lutho nje lokwangempela. Uthi ayike beqale bemshayeke bamshaya ngeinduku. Uthi bemshala phansi kweinyawo la phansi kweinyawo.
uthi bemshaye phansi kweenyawo bemshaye phansi kweenyawo uthi bemshaye phansi kweenyawo bayazi aba-escape ukuthi isebenza kanjani uthi bemshaye phansi kweenyawo bemshaye ayi uthi kuze kubethe ayicela beme kancane ufuna ukukhuluma ayi kuthiwa ayi nangoku siyakhuluma laphana ke mushawa kuphela noma u20 minutes ushawa nje ushaba abantu abehlukene uyabona ke muzu receive induku hayi ukuthi u receive induku uthi yasha uthi bamshaya wazi wafikelwa zinyembezi eyikhuluma ku TikTok lento ngoba wayevela akayifihlanga nje wavela uthi bamshawazi wathi hayi ngicela ukukhuluma uthi mayesekhuluma usethi hayi bafowethu ngicela ningangibulali ngoba ngiyabona sengiyafa phela manje into engiyaziyo mina ngitshotha ugesi wakwaSibanibani futhi nakhona ngoba bese ngingasahlali muxe kwathiwa yona sikhuluma ngogesi la sikhuluma ngeenkomo angazi noma zu15 noma zingaki ezakubuka Sibanibani uthi nomfo uthi bangishaya phansi kweenyawo zavela zavuvuka la same time inyawo zabangaka zabahlaza uthi bamshala abantu uyabona ukuthi khona igama lesingisi engeke ngilisebenzise liyangilibala kodwa elichaza someone who gets pleasure from inflicting pain on someone. I don't know whether it's called sadism. Uthi no, sadism, that someone who gets sexual pleasure from inflicting pain. Khona igama uyababona laba bantu ukuthi njoba bemshaya bajabulela ukuthi uzubuhlungu